Sawubona, ngingu-Dkt. Nithanandani, uchwepheshe we-pulmonologist eGreen Street Apollo. Namuhla ngizobe ngikhuluma i-COPD. Ngakho yini i-COPD? Kuyisifo samaphaphu esingamahlala khona. Inezingxenye ezimbili, i-bronchitis engapheli kanye nokunye i-emphysema. Ngakho okokuqala sizobona ukuthi yini ukusabalala kwe-COPD. Ngakho-ke ukusabalala kwe-COPD kulinganiselwa ukuthi kungenzeka amaphesenti ayi-7 emhlabeni jikelele. Ngakho iziguli zikhona kanjani ezine-COPD? Ngakho-ke iziguli ezine-COPD zivame ukuba khona ngokukhwehlela okungamahlala khona kanye nezingakhiqizi isikhwehlela esincane. Njengoba isifo sikhula, iziguli ziba khona ukuphelelwa umoya. Ezimweni ezimbi kakhulu, iziguli ziba khona ukuvuvukala komlenze bese ukwehluleka ukuphefumula futhi. Ngakho yiziphi izimbangela ze-COPD? Isizathu esivame kakhulu ukuthi ukubhema kokubili okusebenzayo kanye ukubhema ugwayi. Ezinye izimo ezingadala ukuthi isiguli sithole i-COPD zifaka phakathi ukuvezwa emsebenzini kokubili ngaphakathi endlini kanye nangaphandle ngenxa yokungcola komoya kanye nezifo zokuphefumula ezihlala isikhathi eside okuhlanganisa nomlando wokuba nethi phambilini. Ngakho-ke siyihlola kanjani i-COPD? Ngakho-ke iziguli ze-COPD sivame ukuxilonga ngokusekelwe ukuhlolwa komsebenzi wamaphaphu. Siyibiza ngokuthi i-spirometry futhi sidinga i-X-ray yesifuba futhi. Ezimweni ezikhethiwe siyeluleka isifuba se-Hust uma kwenzeka sidinga ukuhlolela umdlavuza wamaphaphu. Pho sibaphatha kanjani? Ngakho-ke ngokuyisisekelo ukwelashwa kuqala ngama-inhalers. Ngakho-ke lesi sihogela imithamo kanye nemvamisa kunqike ebucayi be-COPD. Ezimweni ezithuthukile kudingeka sibeke isiguli kuma-nebulizers futhi sizobe sihlola isiguli ngezinkinga ezihlobene njengokuhluleka kwenhliziyo kanye izimo ezihlobene ne-COPD njengokuthi ukuphefumula kokulala, i-osteoporosis, ukucindezeleka futhi kuzodingeka sibheke ukuthi isiguli sikhayiwe ikhandideti yelungu umdlavuza. Ezimweni ezithuthuke kakhulu sizoba sibe nokululekwa nesiguli mayelana nesidingo ukufakelwa kanye.